Sanibonani la kuwa Nshubhakama, Mbingelelo Sifundo. uDJ Tira ukuthola ngeqoma ukuthi iBignazi izodla umhlanganiso lapha uKhozini FM iyohlukanisa unyaka. Sacela nje siwaNshuphakama ukuthi ni-like and comment and subscribe. Esiniphathele khona-ke namhlanje, uDJ Tira ubonakale enxenxela iBignazi ukuthi inqamule unyaka ngengoma yayo entsha. Uthe kuzoba yinto enhle kakhulu kwiBignazi ukuthi unqobe unyaka emva kokuthi uhlale iminyaka eyishumi ungakhiphi ngoma. Ubeke eseyinxenxela-ke kubalandeli bakhe kanye nabe-Afrotainment ukuthi bevotele iBignazi ukuthi inqamule unyaka lapha oKhozini FM. Ukhumbula-ke mbukeli wethu, no-DJ Tira ukhona laphana kwiTop 10, kodwa uthe yakhe akayibeke eceleni. Ufisela nje ukuthi iBignazi ithathe or inqamule unyaka kuKhozi FM. Kanti-ke abanye balithola ngeqoma ukuthi uMaskandi ngahle uphinde futhi unqamule unyaka lapho oKhozini FM. Sicela-ke mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba. Sacela nje ulike, ukhomente, usubscribe. Ngiyabonga.